Ngicela ukunibingelela nonke egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen. Omi ngaphambi kwenu igaba uphumelele Mqadi. Ngingasho ukuthi ngiyindodana nje kwabaningi kini, mhlambe nobhuti kwabanye. Ngokuzalwa ngizalelwe khona ngala kwaNzimakwe. Abanye bethu bazokwazi, kodwa ke ngenxa yokufunda nokusebenza ngase ngihlala kakhulu ngala koThekwini nakoMaritzburg. So ngiyathanda ukubingelela bonke abahleli bomhlangano, abaphathi ngokwahlukana kwezikhundla. Ngizonibingelela nonke nje. Ngilapha mkwenu ngenxa yokwazana nokuxhumana nomfowethu uBrian Umvuyane okuyena ongithintile izolo ebusuku. Kahle kahle ngithintwe omunye umfowethu kade kumele la wasengasakwazi ukuphumelela. Kusho ukuthi uNkulunkulu uhlele kanjalo ke. So okwami kufushane ngidonsiwe ke indlebe. Kwathiwa kuzoba u10 minutes noma u15 minutes. So ngiyacabanga ukuthi angizukuba mude. Izwi nje lenkosi elifushane bese kuba umthandazo. Ngishadelwe ke iminyaka emithathu ngishadelwe. Abanye bazothi isikhathi eside, abanye bazothi isikhathi esifushane, kuzoya ngokuthi uyibuka kanjani. Omunye uzothi isikhathi eside ngoba kuyadivorcewa manje. Omunye uzothi isikhathi esincane ngoba abanye abantu bayakwazi ukuthi bashade isikhathi eside. Wase uNkulunkulu ke eyangibusisa ke nangeingane ezimbili, so nginamadodakazi amabili. Amen. Indaba yami ifushane, indaba yami iwumbuzo, indaba yami ngiyithathela lapha kuMateyu chapter number 16 verse 26. Umbuzo nje omfushane ufundeka kanje lo mbuzo. I-microphone ngicabanga ukuthi ngeke izibe inkinga kumina ngoba ngijwayele vele ukumemeza lapha ebandleni. Ufundeka kanje lo mbuzo, ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuza izwe lonke alahlekelwe umphefumulo wakhe na? Ngicela ukuphinda. Ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuza izwe lonke alahlekele umphefumulo wakhe na? Ngicela sivaleni amehlo siyene enkosini ngomkhuleko. Baba wethu ongcwele, baba wethu olungileyo, egameni lomfelo wethu uJesu Kristu, ekseni uNkulunkulu ongcwele siyabonga ukuthi inkosi usihlanganise ngalendlela osihlanganise ngayo. Inkosi siyazi ukuthi uma wena ubungafuni ukuthi sihlangane bese ngeke size sihlangane uNkulunkulu ongcwele. Ukuphumelela kwalomhlangano Nkosi kuyakhomba ukuthi inkosi wena ovumile. Ngakho inkosi siyakhulekela umhlangano usaqala uNkulunkulu ongcwele ukuthi ungaba impumelelo. Kuwo konke inkosi kuzokwenzeka kwenzeke ngohlelo nangempumelelo. Nangalesikhathi ke inkosi esifushane sisazozwa izwi lenkosi ngaphambi ngokuthi siqhubeka sikhulekela inkosi ukusizwa nguwe baba wethu ongcwele ngomoya wakho ongcwele, ukuze inkosi usize inhliziyo zethu exukuzelayo inkosi nezingqondo zethu inkosi ezihlezi icabanga ukuthi inkosi uyibambe uyithunge kulesi sikhathi esifushane inkosi. Usiphe inkosi lokho kwazi ukulalela inkosi nokuqonda uNkulunkulu onamandla onke nokwamukela izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Konke lokho sicela egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen. La sifunde khona umbuzo nje omfushane. Njengoba kade sengishilo nguthathela kuMateyu chapter number 16 iverse elika26. Zintathu kuphela izinto engizocela ukuthi siyibheke ezithinta lo mbuzo lo. Number 1 sizobheka obuzayo, umuntu obuzayo lo mbuzo. Number 2 bese sibheke umbuzo. Number 3 bese sibheke impendulo bese siyathandaza. So umbuzo ufundeka kanje njengoba kade sengifundile. Ngokuba kuyakumsiza ngani umuntu uma ezuza izwe lonke alahlekelwe umphefumulo wakhe. Ngabe ubani ke lo obuzayo lo mbuzo? Umuntu obuzayo lo mbuzo uJesu Kristu. Abantu abaningi bahlukene ngoJesu Kristu ukuthi uJesu Kristu wayengubani. Abanye abantu bathi uJesu Kristu wayengumprofeti. Abanye abantu bathi uJesu Kristu wayeyindoda nje ehlakaniphile. Isicebe esikhulu uElon Musk noma ngingeke ngimbize ngomzalwane. Kodwa uyayithanda imfundiso zikaJesu ngoba uJesu
umbona njengendoda ehlakaniphile. Ngakho-ke abantu abaningi bayambona uJesu njengendoda ehlakaniphile. Ngesikhathi sakhe abanye babembona nje njengohlanya. Abanye bathi uJesu wayeyingelosi noma uyingelosi. Bese kuzoba khona laba bathi uJesu akaze abe khona. Ngicabanga ukuthi labo ke bawes kunabo bonke abantu. Fana nomuntu ongathi kuthina uMandela akaze abe khona. uMandela akaze abe khona kanjani? Ngoba ikhaya lakhe lisakhona. iRobben Island isakhona, ijele, indawo la waboshelwa kuyona isakhona, nezimpahla wayeyigqoka. Moya eRobben Island ngicabanga ukuthi ngonyaka odlule ngaya khona bafike basitshengisa lapha ya. So akunamqondo ukuthi uMandela wayengekho. Kanjalo nokuthi uJesu akaze abe khona, inkulumo ngenamqondo le. Ngoba indawo wayehamba kuyo, ulwandle wayehamba kulo, ithuna owafa kulo, imsalela yegameke ezenzeka ngesikhathi sakhe, njalo njalo. Zonke lezo zinto ziwubufakazi zokuthi uJesu Kristu kwake wadla nhlamvana wahamba la emhlabeni njengabo bonke abantu. Bese ke amaZulu azothi uJesu wayekhona kodwa uJesu unguNkulunkulu wabelungu. Ngicabanga ukuthi amaZulu amaningi, abantu abamnyama abaningi bambuka kanjalo. Engicabanga ukuthi akulona iqiniso lelo. Ngoba okokuqala uJesu wayengasiyo umlungu, wayengumJuda. Okwesibili, ivangeli aliqalanga ngabelungu. Uma ufunda umlando wevangeli, uyathola ukuthi ivangeli laqala kwizwekazi lase-Afrika. Malisuka kwizwekazi lase-Afrika lahamba laya eEurope, kwizwekazi ngiyaqolisa la besuke eAfrika la eAsia, kwizwekazi lama-China. Bese kugcineni kwayima liye belungwini. So uJesu akakwazi ukuthi ube umlungu ngoba even nabelungu ivangeli bangabantu abalithole ekugcineni kubona bonke abantu abakhona emhlabeni. Ngabe yena uJesu sibiza ngobani? Ziningi izinto abantu abayishoyo ngoJesu. Jesu Kristu yena uyizibiza ngendodana kaNkulunkulu. Legama lokudodana thina njengamaZulu aselisebenzisi ngendlela efanayo namaJuda. Mina mengithi ngiyindodana kaMqadi kusho ukuthi mina ngizelwe ngumqadi. Kodwa abaJuda bethi yena uyindodana kaNkulunkulu wayiqonde ukuthi unguNkulunkulu uqobo enyameni. Nangempela njengoNkulunkulu uqobo enyameni, abantu babemlalela, izifo zazimlalela, amadimoni ayemlalela, even nemvelo yayimlalela ngoba vele uyena owayidala. Sesibhekile ke manje ukuthi ubani obuzayo, sesizobheka ke manje umbuzo. Umbuzo uthi kuyakusiza ngani ukuzuza izwe lonke? Umbuzo mbumbulu lo, ngoba umuntu obuzayo sesishilo ukuthi uNkulunkulu uqobo wazi konke. So akabuzeli yena ukuthi athole ulwazi, kodwa ubuzela abantu abalalele. Lo mbuzo usivezela ukuthi kunomehluko phakathi komuntu nomphefumulo wakhe. Masikhuluma ngomuntu, sisuke sikhuluma ngomzimba, amehlo, inyawo, umoya, inyawo, konke lokho esikwazi ukubamba ngesandla nesikubona ngamehlo enyama, sisuke sikhuluma ngale ngxenye le uJesu ayibiza ngokuthi umuntu. Bese azosivezela futhi ukuthi khona enye into ebizwa ngokuthi umphefumulo. Masikhuluma ngomphefumulo, sisuke sikhuluma ngokujule kakhulu ke kunenyama. Masikhuluma ngomphefumulo, sisuke sikhuluma ngawe uqobo, ukuthi unayo inyama le ephathekayo. Kodwa ubuwena uqobo kwakhiwe okunye okunamandla kakhulu, okungaphakathi, okungabonakala. Uyabona nje ngase ngenze isibonelo. Ngiyabonga mfethu. Mengase ngenze isibonelo mhlawumbe ngomakhalekhukhwini. Umakhalekhukhwini wakhiwe izinto ezimbili. Kukhona lokho esikubamba ngenyama okuthiwa ihardware. Anginalo igama lesizulu ngiyaxolisa. Kodwa kukhona okunye okungaphakathi okuyikona okungamele umakhalekhukhwini. So lokho sukukuthinta ngaphandle, uzama ukukhuluma naloko okungaphakathi okuyikona okungamele lokhu okungaphandle. Kanjalo ke nomphefumulo, ingaphakathi lakho, ubuwena bakho okuyibona obongamele inyama yakho, izifiso zakho nezinhloso zakho nemizwa yakho ingaphakathi emphefumulweni wakho, bese kube inyama yakho ke eyenza lokhu
okusuke kuhloswe umphefumulo wakho. So umphefumulo wakho unamandla kakhulu kunenyama yakho. Yingakho nje umuntu uma ehlukana nomphefumulo kuye kuthiwe useshonile ngoba inyama ayikwazi ukuthi isebenze ngaphandle komphefumulo. Imfihlo uJesu ayivezayo la ukuthi umuntu uyakwazi ukufukuzela umzimba angawufukuzeli kodwa umphefumulo wakhe. Umuntu uyakwazi ukufukuzela konke okubhubhayo bese akhohlwe okungabhubhi. Mihla namalanga sihlezi sifukuza njengabantu. Usuku nosuku siyafukuza. Sifukuzela ukuthi silale sidlile, sifukuzela ukuthi sibe nemizi emihle, sifukuzela ukuthi sibe nezimoto zikanokusho, sifukuzele nanokuthi izingane zethu zithole imfundo engcono kunemfundo eyatholwa yithi. Kodwa imphefumulo yethu asifukuzeli ngalendlela esisuke sifukuzela ngayo izidingo zenyama yethu. Sifaka amakha anuka kamnandi, amaperfume anuka kamnandi, kodwa imphefumulo yethu ayinuki kamnandi. Siqoka kahle kodwa imphefumulo yethu inqunu. Siphuza lonke uhlobo leziphuzo ongayicabanga kodwa imphefumulo yethu yomile ngoba singabantu abathanda ukufukuza zonke izinsuku sifukuzela inyama kodwa singayifukuzeli imphefumulo yethu. Ingakho nje uNkulunkulu kwiTestament elidala wazi wanikeza abantwana bakaIsrael isabatha, ebanikeza isabatha ukuze bayeke ukufukuza. Kube khona usuku olulodwa at least la bezoyeka khona ukufukuza bake bacabange nje kahle, bacabange soberly. Ngoba uNkulunkulu wabona ukuthi uma engabanikeza usuku lokuphumula angeke baze bayiphumulele bona. Ngamanye amazwi umuntu uma eyibona inzuzo yento ayifukuzelayo akasoze wayeke ukufukuza. Angancamela ukulala 1 hour lalo 2 hours umzimba umzimba kuze kube wona ogulayo azolala esibhedlela kodwa umuntu akasoze umuntu wayikhethela ukuphumula yena. And then bese sizothola ke impendulo. Simtholile obuzayo sakhuluma ngombuzo manje sesizokhuluma ngempendulo. Umbuzo uthi kuyakusiza ngani ukuzuzwa izwe lonke ulahlekele umphefumulo wakho? Bese impendulo isimple ithi angeke kwaze kwakusiza ngalutho. Zonke lezi zinto esizifukuzela emhlabeni esicabanga ukuthi zibalekile ayibalekile ngalendlela esicabanga ukuthi zibaleke ngayo. Kukhona ucwaningo lake lenziwe esibhedlela ebantwini abasebezoshona babuzwa ukuthi njengoba usuzoshona yini ofisa engabe wayenza if wawunesikhathi emhlabeni. Impendulo abayithola intathu kuphela. Babodwa bathi I wish ngaspend isikhathi nomyeni wami noma nonkosikazi wami. Khona bathi I wish ngazala abantwana abaningi. Bese kuzoba khona abantu abathi I wish ngachitha isikhathi esiningi nabantwana bami. Kule impendulo zontathu akho ngisho impendulo eyodwa la khona abantu bethi khona I wish benginomuzi emhlanga. I wish ibank account yami ibingaka. I wish impahla zami bezi kanje. Akhona oyedwa. So yini le eyenza ukuthi abantu uma besanomfutho besadla inhlamvana besaphila bafukuzele izinto ezingathi ishu kodwa uma sebefikelwa isikhathi sokushona kuyima becabanga ngenye indlela. Ubungeke yini ucabange ngaleyo ndlela kusemanje usaphila ungakabi na inkinga? uJesu akasho la ukuthi singasebenzi kodwa uJesu uthi ekusebenzeni kwethu masingakushiyi noma masingakukhohlwa okubalekile kunakho konke. Sengivala akukho okubalekile ukudlula umphefumulo wakho. Ayikho into emhlabeni edlula ebalekile ukudlula umphefumulo wakho. Angikhulumi ngomphefumulo, angakhuluma ngomphefumulo weingane zakho, umphefumulo kagogo wakho, sengikhuluma ngomphefumulo wakho. And ingakho nje namhlanje ngizomemezela uNkulunkulu okuyena okwaziyo ukuthi alungisise umphefumulo womuntu. And uNkulunkulu menikela ngoJesu esiphambanweni kwakuyiyona ndlela uNkulunkulu wayenza leyo ukuze akwazi ukuhlenga imphefumulo yabantu ezonweni. So uma uphenduka ushiya izono zakho ukukholwa ngoJesu Kristu umphefumulo wakho uyalungisiswa phambi kaNkulunkulu. Masikhulekeni. Baba wethu amandla onke, Baba wethu ongcwele egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele ukuzizwe lakho, qhubeka Nkosi ubusisa abantu bakho egameni lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen.